Jesu Kristu nothando lwakhe uNkulunkulu oyise nokuzalwa ngomoya oqheleyo bakubeke nilonke. Umoya wakho futhi. Sanibonani namhlanje. Inja. Namhlanje isonto la-25 sizodumisa uNkulunkulu, sizombonga uNkulunkulu ngokusivikela ekuphileni kwethu njengamaKristu. Sizozwa namhlanje ukuthi ukuba uMkristu umthwalo omkhulu kangaka. Umsebenzi wethu njengofokazi fakazela ivangeli umsebenzi omkhulu kangaka phakathi kwabantu abakwenza izinto ezimbi. Isifundo sokuqala sithi sithole ukuhlakanipha okwasezulwini. Isifundo sesibili siyafakazela lokho futhi ngoba izinto ezimbi ezinkulu kangaka zenzeka emhlabeni siyathanda ukusebenzisa ukuhlakanipha okwemhlabeni. Evangeli namhlanje Jesu uthi ukuba uMkristu uthathe umthwalo, uthathe isiphambano, hambe phambi kwakhe. Mlandeli uJesu Kristu. Thina njengamaKristu mhlaba sahluleka ukuthwala isiphambano, ukuthwala ijoka lokufakazela ivangeli phakathi kwabantu. Asimthole uMkristu namhlanje asithethelele. Yeah.
sawo bonke. Wayesethatha umntwana wamisa phakathi kwabo, wathi esembona wathi kubo, osuka emukela noma abe munye nje walabantwana ngegama lami wamukela mina, nalo owamukela mina akamukeli mina, wamukela yena ongithumileyo. Nalo ke ivangeli lenkosi. Mawudumiswe wena Kristo. Sithi masivivinywa seyivuka ivivinyo sikhohle kuyizithunywa zokusondeza. Ilokho ekufanele ukuthi kwenzeke empilweni yethu ngasonke isikhathi kuyizithunywa zokusondeza. Ilokho kusikhomisana namhlanje ifundo yethu yokuqala. Uma ngempela ke ngelinye ilanga lapho kona ivuka lezi zinto sike sikhohle ukuthi uNkulunkulu ukhona kulezo zithunywa ekufanele ukuba namhlanje ingqondo yethu sike siyishintshe. Ngoba ukulandela uNkulunkulu nje akona nje ukudla amaswidi kujatshulwe kube kuhle. Khona ukuhlupheka uNkulunkulu. uNkulunkulu nawe uKristu yasho uthi othanda ukuba ngilandele uthi akabeke phansi uqobo lwakhe. Uthi akazidela uqobo lwakhe athabathe unqamlezo lakhe angilandele. Ukuthatha unqamlezo kemakholwa akufani nendlela esenza ngayo manje masenza iPhasika siyihlabelele ilandela sithi eCalvary sijabula engathi kwakujatshula. Ukuthwala unqamlezo kunokuhlupheka phakathi. Kunobuhlungu phakathi nganezwi lisho ithi indodana yomuntu yayingena kubukeka. Nawe mawuyikholwa ke awubi nakubukeka mawuthwala unqamlezo. Ngoba unokuthukwa nakho konke. Isifundo sokuqala sisho nje sithi masimvivinywa. Ukuvivinywa nje akusho bazokhuluma. Bazokukhwifela nangamandla. Sayibona ukuvivinywa lokho uKristu akhuluma ngakho namhlanje. Noma ilokho isifundo sethu esikhuluma ngakho namhlanje. Sibe nokusaba ke lapho ke silahla ngokufa kulichile. Isho njalo isifundo sokuqala sithi masimlahle ngokufa kulichile. Sike sibe nokusaba bese siyahletha sizibuze engabe uNkulunkulu mangikwenzeka nje kuya ngoba mina bengiyibrother nje. Ngoba mina ngiyakholwa ngiyibrother, ngoba mina bengiyikholwa hamba phambili ngumhlangano wanhliziyo. Mase kwenzeka mina lokho ingobani ngoba ngiyathandaza nje. Sikhohle kuyisithunywa zokusondela. Sikhohle kwasiyisithunywa zokusondela. Masondele esifundweni sesibili encwadini kaJakobe. Khulunywa ngesithelo. Sithwele esihlanyelwa ekuthuleni. Phinde kukhulunywe ngoxolo olusetshenziswayo. Ithe mangibheka isifundo sokuqala ngabona ukuthi ikhulunywa ngokuvivinywa.
Ziyayivuka ivivinyo kontra ukuthula. Zonke izinto ziyavukelana ngaphakathi kwena ungabi ukuthula. Masisho ngale sifundo sithi ke ukulunga kuhlanyele ekuthuleni. Sizokuhlanyela kanjani na ukuthula masiphile ezweni elivunguzayo noma masiphile emndenini yethu kuneyinkinga. Ingakho ngithe ngathi sikhuluma nawe ufuna ubeke inkinga zakho, ufuna ubekele izinto zakho ezikuhlupha empilweni. Uze uNkulunkulu wami makuvuka lezi zinto empilweni yami, ukuthula ngizokuhlwanyela kanjani? Mangivukelwa amakholwa engiphila nawo, mangivukelwa omakhelwane bami, uxolo ngizoluhlwanyela kanjani? Ngizolusebenzela kanjani uxolo? Namhlanje siyabizela ukuthi sisebenzele lo xolo ngoba kufanele ukuba sibheke ukuthi kuyithunya zokusondeza. Evivinyweni masimbone uNkulunkulu. Yebo masenze njalo. Siyakwazi ukuthi simlandele ngokuthembe uNkulunkulu futhi sikwazi ukuthi sihlwanyele lokuthula, sikwazi ukusebenza lo xolo. Masibona yena khona konke. Evangelini lanamhlanje nake lika Markus uJesu ehla nabafundi bakhe suke entabeni sebebuyele ekhaya badlule eKhaphenawume usiyakhuluma nabo ubatshela ngokufa wakhe okulichilo. Ngathi isifundo sokuqala sihleli khuluma ngokufa wakhe okulichilo uyabatsho ukuthi bafowethu ngizohlushwa mina uzofela khona nginikela khona esandleni sababi bese ngiyahlushwa kuze kufike ekufeni kwami. Kodwa bona ke ngoba ingqondo zabo babeyiqinanise ngokuthi uba nomkhulu balobalekile kubona bakhohle yona nto ebalekile uKristu kuba ngokufa kwakhe sasindiswa bakhohle ukubaleka kosindiso lwethu babenaka ukuthi uba nomkhulu babengezwa nokuthi uthini yasho isifundo sithi abaqondanga nokuthi wayethini kodwa bambuzanga kuba babesaba mabefika endlini useyababuza abafowethu ungabe yini lebenikhuluma ngayo indlela yonke na yini lebenibangisana ngayo basabumusho ngoba vele babebangisana ukuthi ba nomkhulu nathi ke njengamakholwa sike sichitha impilo yethu ebandleni sibangisana ukuthi ba nomkhulu ubani kumela phansi ubani kumela ngaphansi lokho kususa uNkulunkulu lokho senza sikhohlwe ukubaleka konqamlethe lokho senza sikhohlwe ukuhlupheka nokufa kwakhe. Namhlanje na uNkulunkulu uyakhuluma nathi uyasitshela ukuthi into ebalekile ukuhlushwa kwakhe, into ebalekile ukuyonqamlezweni kwakhe bese yabethelwe eCalvary bese siyasindiswa ngethini. Ungayi eCalvary la khona sasindiswa, ingakho iCalvary ila esasindiswa khona. Namhlanje na ke sizibuzeke emakholo uthi kungabi kubulokho okuvalela ingqondo zethu okusenza ukuthi singamboni uNkulunkulu. Ungabi ivivinyo noma ngabe ukuphikisana phakathi kwethu. Sesifundo sesibili masisho sathi lapho khona ukhona inkanuko khona ukulwa khona ukuxabana khona ukubangisana engathi bese ngakubalekela ke lokubangisana kwethu njengamalungu ebandla uze sikwazi simsebenzele uNkulunkulu ngoxolo nangokuthembeka. Bekufanele ke namhlanje ukuba ke sishintshe ingqondo yethu sibheke uNkulunkulu sibheke ekuhluphekeni kwakhe sithi mahlabelela sithi yo Calvary sithi yo Calvary simphile iCalvary ngaphakathi thina ngoba kulula nje ukuhlabelela iCalvary uhlabelele kodwa ungaliphili ngaphakathi kwena kunalokho uyabangisathi bekufanele kube mina ebengizoba umphathi kanhliziyo hayi uMamkhize kube kanjani uMamkhize na kube mina ebekufanele umphathi kanhliziyo. uKristu uyabuza namhlanje ungabe yini leniphikisana ngayo mihla yonke yini leniphikisana ngayo mihla yonke ngoba mihla yonke ngiyanikhumbuza ngokuthi kuphe kubalekile kodwa ingqondo zenani azizwa kuba khona eniphikisana ngakho. uNkulunkulu lokho asibuza kona namhlanje na ikuphi lokho esiphikisana ngakho. Amen. Amen. Oh,
Amen.
Thank you.